Ngicela ungifunde incwadi yesibili kaPeter. Jesus. Peter wesibili chapter 3. Uma usutholile uzothi amen, uma ungakatholi uthi inkosi ngisize. Peter wesibili. Peter wesibili chapter 3. Verse 3 to 4. Ukubuya kwenkosi isihloko. Verse 3. Nazi kuqala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleka usulu behamba ngezinkanuko zabo. Bethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na ngokuba kusolokhu obaba balala. Konke kumi njalo njengakwasekuqaleni kokudalwa. Ungithatha i-hour lonke ukuthi ngenze i-background yalokho. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Angithi ngizama ukuthi ngikuvezele ukuthi inkosi yona iyabuya. Ngikuvezele futhi nokuthi abanye akade befuna ukuthi ibuye izolo sebephelwa amandla bathi ayisabuyi. The biggest joke that is trending everywhere. Abanye babazalwane ngokungazi because of ignorance. Abanye abazalwane ngokwezela. They are also laughing nezwe. Izwe lithi uJesu ngeke abuye. Uma umuntu efuna ukuyihlekisela nje. Umele ethi uJesu ngeke kanjani? Bese ethi ngendlela ayishawe ngayo akakwazi ukuthi angabuya. Behleke ke bagigitheke nawe futhi uzenze njani? Uhleke. Kathi ngenkathi uhleka usudliwa nayisiprofeto. Ngoba kuprofetiwe ukuthi ngezikhathi zokugcina ngifuna ukuthi ningizwe ke kulokhu. Ikhathi zokugcina kudala zaba khona. In actual fact ikhathi zokugcina zaqala ngePentecost. Ngoba uJoel wayeprofetile ukuthi ngezikhathi zokugcina uNkulunkulu uyothulela umoya wakhe. Abadala kuya yonke inyama abadala benze njani? Bebona imbono abasha abadala bephupha amaphupho abasha benjani? Bebona imbono. Okusho ukuthi uma ukhuluma ngezikhathi zokugcina kufanele nga uthi the very last days. Because last days have been there for more than 2000 years. Izwe ngeke li-understand ngoba izwe libala ngokuthi usuku lokuqala lwesibili olwesithathu olwesine olwesihlanu olwesithupha nolwesikhombisa.
alibali njengobani, njengoNkulunkulu. Sindawonye bazalwane. Yingakho ke nawe uma behlekisa ngawe, nawe wenze njani? Uhleke. Akuphinde ufunde futhi. Verse 3. Nansi kuqala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleki abahleka usulu. Ngensuku zokugcina kuyofika abantu abahleka, ama-comedians. Abantu abahleka ini? Usulu. Abahleka nje insinini. Behleke bethini? Behamba ngezinkanuko zabo. Behamba ngenkanuko zabo. Bethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na? Bebuza ukuthi uJesu kade bazalwane namnjani namlinda. Kanti uJesu ubuya ngoba kade namlinda. Angathi bona abatshelwanga ukuthi umshado wamaJuda ume kanjani. Njengawe. Ngicela ungifundele. In the very last days, bawunenza inhlekisa. Batho baba benza baze bafa nisalindele uJesu. Okusha kanjani? Akabuyi. Awufunda uverse 9 walapha. Uverse 4 usumfundile. Ufunda uverse 9. Yebo. Njengoba abanye baba kunjalo. Ntonje iminyamezelo kuba ingafuni kuchabalale. Yes. Ava ifuna wonke ubani afumane ithuba lokufika. Nansi impendulo. Abantu bayahleka benza ama jokes uzubalekelele. Funda ngesiZulu mhlawumbe abazwanga kahle. Verse 9. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokhu abanye bathi kungukulibala. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengoba abanye bathi ukulibala. Kepha iyanibekezelela ingathandi ukuba kubhubhe namuntu. Iyanibekezelela ngoba iyazi ukuthi abanye benu bavela emadodeni njengoba belana nje. Abanye benu bavela egwayini njengoba belana nje. Abanye benu bavela otshwaleni njengoba belana nje. Abanye benu bavela ezonweni njengoba benjani. Abanye benu bavela ekuntshontsheni njengoba nilana nje. Uyanibekezelela. Hallelujah. Engafuni ukuthi kubhubhe noyedwa. Kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Cabanga nje ukuthi uNkulunkulu akalikhipha usuku ngoba wenzela wena ukuthi kanti wena ngempela uyolindwa kuze kube nini. Kahle kahle asilindile usuku lwenkosi, silinde wena. Yazi make bazongicela ukusho ukuthi lana akushiwo ukuthi bekezelelwa abantu abangakholwa. Kuthiwa kubekezelelwa abani? Thina. Ukuze kungabhubhi nonjani noyedwa kuthina. Usubala iminyaka mithathu kodwa usabhema. Mthatha iminyaka manje. Futhi wesikhathi miningi iminyaka emithathu miningi. Kodwa kuse uwe makuqhamuka abazalwane
uqathaka amadosha, uqathaka amaluzi, uqasha, kodwa usindisiwe. Akusikho ukulibala niyezo bazalwane. Akusikho ukwenze njani bazalwane. Inkosi ibekezelela wena ukuthi uthi usindisiwe kodwa uhleli emkipitweni, usindisiwe kodwa uhleli nendoda ongashadanga nayo. La okhonza khona sebeze bakudedela abasenandaba sethi awoza mzalwane khona unjalo. Sebeyakwazi ukuthi uhlobo luni likapenda. Ayikho into abangayenzanga Nkosi yami. Bazame yonke into bekuchazela ukuthi kahle kahle masukholwa uma kanje ukuthi nje unenkani. Cabanga nje inkosi ilinde wena ngoba ayifuni ukuthi Verse 7. Ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa, ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho wokuvuna. usazovuna. Funda mama. Ayi mnandi ke le. Thixo akanokwenziwa isitenge ngumuntu. Umuntu uzovuna kaye lonto akayihlonyelayo. Basha abantu emlindelweni bathi yovuna lokho bephikela lo shonile. Amen. Bese bebuke ngathi yovuna. Otshalile. Othana na. Othana. Akanomuka ukuthana na yini lo weshonile. Ake sithi amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Manje babilike abantu ke bazalwane. Kunabantu abathi uJesu ngeke kanjani? Bese kuzoba nabantu abathi uJesu senjani? Bobabili banjani? Badukile. Niyezwa bazalwane? Ngoba uma ufunda incwadi yamaThesalonika abesibili ngicela ufunde chapter 2 verse 1 to 2. Ngicela
Yes. mayela nokubuya kwenkosi yethu uYesu Yebo. nokuhlangana kwethu naye. Yebo. Yebo. Musani ukuthatheka msinya uma kufika ama 7 days until date nibambe yona, kufika ama watchtower ntshelenye nibambe yona, kufika oJoshua nabo nibambe yona. Musani ukuthatheka msinya. Yebo. Yebo. Imake ngikhulume bazalwane. Uma ubona angabe ngikekelelani kangaka. Uma ubona kuyaliwa eIraq angithi. iIraq ilwa nani? NoIsrael. iIraq ihlangene neAmerica ilwa nobani? NoIsrael. I mean no neIran. Israel ehlangene neUS ulwa nobani? NeIran. Musa ke wena ukuthi hayi kusho sekuphelile, cha akakapheli lutho. Amen. Akunjani? Akakafiki. Ukwenze njani? Ukuphela. Ukuthi isikhathi asikho bengizonichazela ukuthi mina nje ngokwami angikholana nokuthi lamaJuda lapha ikona ngempela. Amen. Kodwa asibekeni leyo for another day. Kodwa one of the symbols zokubuya kaJesu ukuthi amaJuda lawa scattered all over enze njani? Abuyele kwaIsrael. Sindawonye bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Ngicela uqhubeke futhi ufunde mama. Musani ukuthatheka msinya okanye nidideke lula ngamazwe athi imini yenkosi semnyama. Yebo. Noma kukho umuntu ukuthi uyixelelwe ezulwini lotho. Njengalo baba lo Joshua lo last year wathi ngoSeptember 25 siyahamba. Amen. Okanye uyixelelwe ngomnye umuntu. Yebo. Kanti noma ningade nifumane ileta engathi ivela kum isitsho lumkani. Kaloku loo mini ayinako ukufika lungakhange lubekho ukhuselo Angeke kuze kufike ukubuya kwenkosi. Neza bazalwane. Engakenze njwani? Engakambulwa umphiko uKristu. Ngicela nibambeke bazalwane. Le ethi Antichrist, uAntichrist noma umphiko uKristu akuyena umuntu othi uKristu kanjani akekho. Igama elithi Antichrist lithi in place of Christ. Kuzoqale kuvela umuntu ozenza uKristu. Hayi laba banithukayo, kwakhona indoda akuthiwa uGumede la esithuka kakhulu kabi. Angazi mina ngathi engibona mangidlula eThawini. Ithiwa isaboshwa ke lo ndoda, angazi yaboshelwani. Mhlawumbe niyayazi. Angazi noma imali ibona ukuthi mhlawumbe nami ngathatha kwaGumede yini futhi ngiyakholwa. Imali imthuke kakhulu uJesu mangidlula. Aniyazi leyo ndoda? Alibonke igama lenkosi. Angeke uJesu abuye bazalwane engakambulwa umphiko uKristu. Qala ngibulwe yena qala bese njani bazalwane? Niyezwa bazalwane. Uma kukhona umuntu oshoyo anganitatazelisi ningavumi ukwenze njani ukutatazela. Amen.
Nanso-ke into ezokwenzeka ke bazongixolela ekhishini kusho ukuthi ke sizohamba soyilula ngaphambi kokuthi sidle ngoba bathe akakalungi ukudla. Kodwa bengibeka i-background eningi ukuze ngingashumayeli kangakanani kakhulu. Alibonke igama lenkosi. Ngilithi thase nje. Amen. Alibonke igama lenkosi. Funda Thessalonica chapter 1 verse 4 wakhona. Abokuqala ke manje. Amen. Sikwazi Angithi bazalwane nibambile lo ukuthi uAntichrist akuyena umuntu othi uChrist kanjani? Umuntu oma esikhundleni sikabani? Kuzokwenzeka la khona izwe lonke lizobe lidinga isolution. Lingenayo ini isolution. Isixazululo. Bese lo ophika uKristu avuke ngaleso sikhathi as a person who will actually provide a solution to the world. Sindawonye bazalwane. Omunye ubaba engangamlalela echaza indaba yokubuya kaJesu wayenzela a very interesting example. Niyezwa bazalwane. A very interesting example. Uthi lo baba. Amen bazalwane. Ngoba siyabalalela bonke abantu sibone ukuthi ukhuluma kona yini noma ukhuluma into engekho. Uthi ke lo baba uma kudlalwa ibhola. Niyezwa? Uma kudlalwa ini? Lento ethi goal akukona lokho ukuthi umuntu ibhola lidlule ku goalkeeper nezo. Kodwa igoal into yokuthi the goal, the aim of doing all these things lento abayenzayo is for the ball to cross the line and hit the net. Yilona ke igoal ke lelo. Hayi le yenu. Niyayibona le yenu ukuthi kuthiwa igoal 1. Kodwa a goal ngoba igoal yini bazalwane injongo yento ebiyenziwe. Uthi ke lo baba kuyenzeka ukuthi uthi abantu besadlala omunye edlulise emapalini. Kodwa uthola ukuthi amapali akuwona lawa lapha imlenze yomuntu. Bese bayajabula abantu bajabule kakhulu kodwa usuke ngakashayini igoal. Bejabulela ukuthi ingene ini ishibobo. Kodwa igoal lona njani? Kodwa ke kuhle ngoba uma lingena ishibobo nje liyakhona lapha ya. Niyezwa bazalwane? Liyakhona lapha ya. Manje ke inzeka kanjena ke lento. Kwesinye isikhathi abantu banamathela kushibobo becaba lona ini igoal kanti akakabi ikona. Manje ke lento yomphika uKristu vele has been introduced and vele is at place. Uma nje waphenduka kudala kwakuyinganekwane nje ukuthi uyokuthenge ngaphandle kwani kokukhipha imali. Kodwa manje it's something that is a reality. And uma ngizwa kahle ngathi uhulumeni wethu usesayinile ukuthi siba ne digital ID. In as much as amanye amazwe ephika. I digital ID ke ukuthi uthenge unjani ungaphethe mali. Niyezwa basalwane. Njengoba manje ukwenza konke ngani? Ngekhadi manje. Ikhadi kuzogcina kuthiwa hayi liyalahleka lento ayiyekwe okungcono lento yekhadi ayibe la kuwena. Ihambe nawe. Ukuze uma ungenayo ungabi nayo into kanjani
yokuthenga futhi ungakwazi nokuthi wenze njani udayise. Niyezwa bazalwane? Usuqalile uyayiskena nje mongena emsebenzini. Nqi. Phinda uthi nqi. Kodwa uma kukuthi wawushumayela lento 20 years ago, abantu ababekuzo babebona ngeke kwisilimo. Ayikho abantu abaqala ukukhuluma kanje kudala. Neza bazalwane. Babe mabelalelo kuthiwa hayi kahle kahle lento ayinjani? Ayikho. Alibonge igama lenkosi. Kodwa wena usuyibonela la. Usuyayibona manje la. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Kona kuyasho ukuthi noma ngabe kuthiwa isikhathi asakabi sona, kodwa siya khona. Inkomba zithini? Siya khona. Futhi sesinjani? Sesondele. Seseduze impela. Ake sithi amen bazalwane. uTimothy uPaul mekhuluma noTimothy uthi ngekhathi zokugcina kuyoba khona ikhathi ezinjani ezinzima. Ngoba kuyoba khona abantwana abangabalaleli abazali. Nabathanda imali abadlula ubani? uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla abo bewaphika. Babonakala sengathi uNkulunkulu benze njani? Njengalo mama ophatha le commission. Mawumuzwe ekhuluma sengathi umsaba kabi uNkulunkulu. Kodwa mawusuza ubona ukuthi hayi lo mama engathi umelene nathi lo. Kodwa mawumuzwa athi nami ngiyamuzwa uNkulunkulu. Mawuthi hayi ngeke lezi zinto akayishoyo, hae. Alibonge igama lenkosi. Oh haleluya. Abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla abo bewaphika. Amandla akhe bewaphika. Ushola ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi umuntu osindisiwe othi usindisiwe uyamsaba uNkulunkulu umamukela uJesu. Kodwa ngelinye ilanga uyabonakala useswazini uyofuna inyanga. Kanjani? Unesimo sokumesaba uNkulunkulu. Mawumbheka uyamsaba uNkulunkulu kodwa amandla uyawaphika. Uyabona hayi uNkulunkulu ngeke ufuna ngimthasisele la. Amanye amabandla anenkinga ngoba kuphalwe ngawo. Uthwele ngabo laba bakhona ibona kuthwele ngabo. Ubonakala njalo ngokuthi lokhu ufa ingane encane, ingane zino 2 months, ingane ziyafa njalo kuleli bandla ziyafa ingane nje. Kuyagcwala ke kodwa kumnandi futhi kuyabenyezela futhi kuyabenyezela ukuthi ubukhazikhazi. Abanye bengaze basiyeke nje moya kakhulu njengoba sinengenawo namazwe esikhombisa. Alibonge igama lenkosi behambe bayikubenyezeleni lapha bofuna khona amazwe esikhombisa. Ake sithi amen bazalwane. Banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla. Ingakho ngihlale ngisho bazalwane, ngiyohlale ngisho njalo. Kunomehluko phakathi kwegrowth. Yabona nje manje iqhwabela izandla nibathathu nibane nibahlanu ni10 ningakhathazeki. Ningakhathazeki. Niyezwa bazalwane. Ngoba igrowth neza bazalwane ayihambi ngenamba. Ihamba ngokukhula kwalabazalwane abanjani abakhona. Kukhona umzalwane okhathazeke kabi nje ukuthi yena lokhalini yakhe banjani incane. Uyagula kalala une depression. Ukhalela ukuthi okokuqala lithi izwi kaNkulunkulu uJesu yena wakha ini? Ukhathazwa yini? Ongene endabeni ongahlangene nazo. Yazi uJesu
uPaul wafika wayixazulula kalula kabi indaba yabazalwane. Wafika sebeshila abendlu kaKhlowe ukuthi angeke kunokuhlukana phakathi kwabazalwane. Wathi uPaul hayibo uKristu wahlukanisiwe yini? Usebachazela ke ukuthi uPaul unjani bese kuthi uba umunye uApollo wenze njani kodwa uNkulunkulu onjani uNkulunkulu okhulisayo. Khalela wena kuphela inkinga yakho ke ufuna ukhathazeke ukuthi awunjani awukheleli. Inkinga ongakhathazeki yiloko kuphela kodwa mawunisela khululeka uNkulunkulu kuphela ozokwenza njani ozokhulisa. Hey beke bebangu uzalwa yimina loyo hayi uzalwa yimina hayi mina ngafika kuqala mina ngamshumayeza kuqala hayi uzalwa yimina we shut up. uNkulunkulu okhulisela umuntu hayi wena. Ungalingi ungaba naso sonke istress onaso kodwa ungabi nje nestress sokuthi nikhonza nibancane. Ungalinge nje ube nestress saloko ukuthi nikhonza njani ukushumayela ukwenza konke uzila ukudla. Alibonga igama lenkosi ushumayela uzila ukudla uthandaza ukhathaza ukuthi nibancane akusi umsebenzi kabani wakho akusi umsebenzi wakho. Alibonga igama lenkosi haleluya. Ungadidwa lokho engithi imfuvukalo ngoba there is a difference between growth and being swollen. Yabo ukudumba abanye moba bathi hey leli bandla likhulu ligrowile kanti ibandla lidumbile. Ibandla lidumbile manje inkinga ke ukudumba kusuke kunobovu lapha ngaphakathi. Inkinga abanye onkuzana nje abangamazi uJesu bathi nakhonze nje masibancane ayangikwazi ukukhonza sibancane onkuzana we kusho ukuthi ukhonza ukakakwazi usacabanga ukuthi ukukhonza neza bazalwane usasonda ngoba mawazi ukuthi usuke ekhaya uzephi uzokhonza awuzili ukuzokhonzwa uzokhonza. Umuntu mayisuka ekhaya usuka ekhaya ezokhonza eze enkonzweni ezokhonza ufike ekhonze nabanye benze njani bekhonze nayenze njani nabanye benze njani sikhonzane. Amen bazalwane. Hayi mina ngikwazi nje akuhlabeleleki nokuhlabeleleka. Yazi ufuna ukuhlabelela ngani? Alibonga igama lenkosi. Ufuna ukuhlabelela hayi keyboard enye into yakhona. Enye into ingqondo yakho umuntu. Akazi ukuthi kufika isikhathi la umuntu khona ehlabelela ngani? Ngengqondo aphinde ehlabelela ngani? Alibonga igama lenkosi. Akakwazi yena ufuna nje kuphela uzokwenza njani. Yilento uthola ukuthi hey basonta labazalwane uyabona nande language ikhulumayo makuthiwa kuyohlatshelelo uthi sicela ubani ezosidumisela. Awukahle nibone niyadunyiselwa. Ne concert la ekhaya. Kunabantu abadumisela nina nje. Sicela ubani ezosidumisela. Cha hayi ukuthi sicela ubani ezosidumisela. Sicela ubani esilide ngani ngendumiso ngoba sizodumisa sonke. Yena uyasilida. Eyo zama ke nengane ke izame ithi sizamile futhi
asukuma umama omunye ethi kukhona into enukayo lana engathi kunobufebe obukhona. Uyabona sezintathu zasiwu10 ingane ehlabelela sezintathu. Uyabona sekusele yodwa. Uyabona nayo leyo nto idonsa kanzima, uyabona nje ukuthi Nkosi yami isono. Yindaba wena uhlola umoya, uhlola izingane kuphela zekwaya. Molo Siphiwe wena sokuhlola umoya. Uhlola nje ikwaya kuphela, akekho omunye omhlolayo. Uhlola ikwaya nje yodwa, ulimaza izingane, uyazibulala, awunandaba noma singafa, awuyihambeli nokuyihambela nje futhi. Ake nime bandla ukubulala ibandla, ake nime kancane. Ake nime kancane ukubulala izingane. Ayikwanele ngeke. Hallelujah. Yabona izwi kaNkulunkulu malikhuluma ngokuhlola komoya. Isiphiwo leso. Senzani? Sokuhlola komoya. Asisho ukuthi masuhlolile imisinkonzo. Ungakhonzi sengathi welinye ibandla lezangoma ezisindisiwe. Niyeza bazalwane sengicela nokulinga ngoba uyangividorize. Alibonge igama lenkosi. Oh hallelujah. Hallelujah. Esithi nje ubona ukuthi hayi ngeke lo muntu khona kanayo. Alibonge igama lenkosi yokumosha futhi. Alibonge igama lenkosi. Oh hallelujah. Praise the Lord. Athi nje hey asidunyiselwa. Asidunyiselwa thina. Abantu abangamile kahle asidunyiselwa. Ubani odumisela wena? Udunyisela ubani lo okudumisela wena? Awuyidumisela ingane wena kongcweleke ongazidli izono. Awuyidumisela ingane wena. Uzudunyiselwe nje. Alibonge igama lenkosi. Awu niyaphila kodwa abazalwane. Ngithanda la ivangeli uma offenda nje angeke ungawufundeki uma kushunyela ivangeli. Awufundeka nje. Songashunyeli kahle uma ungakafundeki. Hayi kusuke ngaka. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Abanesimo sokumesaba. Ungazwani nabazali noma kuthi mhlawumbe umngane wakho umfundisi babusipho kodwa uma usuke weza ukuthi uhamba inyanga phuma nje kuyena, phuma umshiye kanjalo. Amen. Yazi ngiyaxolisa abazalwane. Yazi ayikho into ebuhlungu njengokusonta. Lapha ekusonteni nezabazalwane. Umuntu oyinceku nomfundisi ucabanga ukuthi ukugcotshwa kusho ukuhamba ngemoto enkulu nokuba nomuso onjani kusho ukuthi ukugcotshwa kusho ukuthi nomfazi. Mawunganamfazi awugcotshiwe kahle. Ubona ukuthi kusho laba babengeke beze bakwazi ukuthi bakhonze kahle ngesikhathi sika Pawuli. Kodwa uthola ukuthi umuntu uyibiza ngompostoli nezabazalwane. Kodwa inkinga ngazi ukuthi akaliboni uthi uPaul mekhuluma uPaul uthi uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi thina abapostoli sibe ngabokugcina nina nibe ngabokuqala. Uthi sihamba uthi asiphuzile, we are thirsty and we are hungry. Uthi sihambaze kusho ukuthi akanazo nane ngubo zani zokugqoba ngeke kuthuke inceku la ngeke usube inceku kahle ungenayo into right unebhluwe nje lodwa bese kuthiwa uyinceku nezabazalwane ngeke awuqualify ngokwelentoza ngalento le awuqualify. Abantu bakubuka kanje babona kuyeza ngishumayeze lo.
lona ebhluke elilodwa kodwa iBhayibheli lithi lona alibona igama lenkosi thina abapostoli asinazo nanengubo zani haleluya uthi simhambima yazi umambuma umuntu ongenayo ikhaya hey amhleka abazalwane umuntu oshumayelayo bengenalo ikhaya kube sengathi khona into eshodayo kuyena sengathi khona into enjani errong ngiyafike ngibona nje abanye beni babe ngeke bephile ngempela esikhathi saPaul uPaul wethe eshumayela ngala uhamba iveni ngala yemfuna abantu ufuna zoboshwa cabanga umfundisi wakho uyashumayela ngapha ufuna amaphoyisa iveni ungamani uhambe uthi ayeke ngikwazi khonza ngala isigebengu ke lesi sifuna amaphoyisa uthi usathi ubekezele lokho yezwa kuthiwa umfundisi wakho useshaya umphakathi usegcotshwa umphakathi ngoba uPaul ngelanga ubuyegcotshwa umphakathi kodwa we phela uma beqeda ngaye besa kumina ngeke ngihambe ngiyobheka elinye ibandla ngiyobheka abanye abangcono abangashawa uPaul uthi uyambona usethe nje neko mama abathandazayo engenawo yena umfazi njengobuhle bakangaka nje we babheke ongcoba abanabafazi kodwa babhizi bahamba nabafazi babantu babhizi bahamba nabafazi babantu alibonke igama lenkosi ukuthule nje kwesinye isikhathi uthule into uyibona ukuthi iyawugovuza umoya wakho kodwa uzinjani uthule nje ngoba awuhlangene nayo akusiye yakho thule nje ake sithi amen bazalwane ukuthule nje alibonke igama lenkosi haleluya awuzosidumsela yekeni lento bazalwane ngeke alibonke igama lenkosi yekeni nje lento le ozosidumsela hlobani yokusonta le ngoba phela lisi kaNkulunkulu asiphendulane ngani ngamahubo sonke senze njani siyahlabelela la sonke senze njani siyadumisa la ake sithi amen bazalwane ipulpit alibe ipulpit lingabi istage ngoba ipulpit is to pull people out of the pit but a stage is to perform a stage nje njani kuya perform Bengithi chapter 1 bani bazalwane bese siyasonga Chapter 1 verse 4 yebo Sikwazi bazalwana abathandiweyo nguNkulunkulu ukukhethwa kwenu hayi cha chapter 4 First Corinthians chapter 4 Thessalonica chapter 4 Chapter 4 verse Elokugcina ke bazalwane siyaninxusa lutho angithandi ukuthi ningazi uverse 8 verse 18 13 aboqala First Thessalonians chapter 4 verse 13 verse 13 yes ukuvuka kwabafileyo verse 13 kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba yebo qhubeka ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye verse 15 yes ngokuba lokho sikusho kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi sisasele kuze kube sekufikeni kwani kwenkosi asikubandulela nempela abaleleyo yebo ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo
ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Kuphinde futhi lapho impawu lezo eziyokwenzeka okufanele ukuthi siziqaphele. Jesus. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Nabafileyo kuKristu bavuka kuqala. Webazalo niyazi ukuthi kukhona abantu abafundisa ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo. Niyabazi bagcwele ama podcast yonke indawo bathi ukuvuka kwabafileyo akunjani? Akukho. Kodwa iBhayibheli lithi ukuvuka kwabafileyo kunjani? Akubona bokuqala lapha ya bekhona abantu abahlukene kanje, bekhona abaSadusi, kukhona abaFarisi. Leli gama ethi mfarisi alisho ukuzenzisa niyezwa. Kodwa abaFarisi balesa sikhathi babenze njani? Babezenzisa. Sindawonye. Umfarisi ubehluke ngomSadusi ngokuthi umSadusi bengakholelwa ovukweni labantu abanjani? Kanti umFarisi yena ubenjani? Ubekholelwa. uPaul naye ube yini? Ube umFarisi. Niyeza bazalwane. Uma seyikhulumela nje ubengagcina ethi ngumHebheru wabaHebheru, ubedlulela ekuthaneni ngokwenkolo yomthetho ube yini? Ube umFarisi. Niyeza bazalwane. Lithi sikaNkulunkulu ke sizovuka kwabafile. Niyezwa. Kodwa ngeke sivuke kuqala uma kuukuthi ukuvuka kwabafile kokwenzeka sisaphila kanje. Ngeke sivuke kuqala bengakavuki abalale kuqala okunathi. Niyezwa bazalwane. Ngicela uqhubeke ufunde. Verse 17. Khona thina esisekhona sisasele siyakwehlithwa kanye nabo emafini sihlangabeze inkosi emoyeni. Nanso-ke inkinga enkulu ngokwama interpreters eBhayibheli isiZulu. Bathi sihlangabeze, umuntu mehlangabeza uyomlanda ubuyela naye phi? Awunike iversion yesingisi. Ngesixhosa kuthini? Yebo. Isixhosa sithi siyahlangana, asihlangabezani. Niyezwa bazalwane. Isingisi sithini khuluma? Yes. We meet the Lord in the air. Ofunde lapho now before ngise kumama. Cela ufunde. Amen. Ufunde futhi. Side sihlangane nenkosi esibhakabhakeni. Uma sesihlangene nenkosi akuyo kuba khona ukuphinde senze njani bazalwane? Sihlukane imani bazalwane, indaba yethu ayiphelele ezulwini. Niyezwa? Ayiphelele ezulwini. Ibandla lizohlwithwa. Niyezwa bazalwane? Bese liyohlala liyephi? Lihlangane nani? Nenkosi.
liye la kukhona khona ini inkosi bese kwenzeka lokhu bekade ngikhuluma ngakho eqaleni ku chapter 19 wencwadi yama Revelations ngiyacela sifunde sichilelo yes From verse 1. imake ngibona ukuthi ngeke Wehla, wehla, wehlile, washintsha impilo yami yena wehla, wehla yena wehla, wehla wehlile, wehlile washintsha impilo yami washiya amazulu wehla, wehla yena wehla, wehla ngicela uqale ku verse 5 Verse 5. Kwase kuphuma izwi esihlalweni sobukhosi lithi, Dumisani uNkulunkulu wethu nonke nina zinceku zakhe, nina enimesabayo, abancane nabakhulu. Ngase ngizwa kungathi izwi lesixuku esikhulu, linjengezwi lamanzi amaningi, nezwi lodumo, haleluya, ukuba inkosi uNkulunkulu wethu, umnini mandla onke iyabusa. qhubeka Verse 7. Masithokoze sethabe futhi masimnike inkazimulo ngokuba umshado wewundlu ufikile nomkalo uzilungisele. alibonke igama lenkosi after ukuhlwithwa neza bazalwane kuyobe sikuba yini bazalwane umshado neza bazalwane kwamakoti nani bazalwane nomyeni iwundlu sindawonye bazalwane qhubeka futhi Verse 8. Wanikwa ukuba embathe ilineni elicolekileyo nelikhazimulayo nelihlanzekileyo, ngokuba ilineni elicolekileyo liyizenzo ezilungileyo zabangcwele. amen bazalwane umakoti lo oyibandla nezo bazalwane wanikwa ukuthi agqoke iveyili kodwa iveyili yakhe imsebenze emihle neza bazalwane icolekile yinhle imsebenze emihle yabazalwana ngithi yabangcwele okusho ngamanye amazwi emshadweni wewundlu umakoti uyobe egqoka iveyili iyobe imhlophe iveyili hayi ubumhlophe lobu beveyili wena owashada ngayo kodwa ubumhlophe bobungcwele ake sithi amen bazalwane uma uyibambile ngenkathi kade sikhuluma ekuqaleni sindawonye bazalwane ila khona sekungena ku stage number 2 womshado neza bazalwane la sekuhlanganisa khona umakoti ehlanganiswa nobani nomyeni neza umyeni uma ehlanganiswa nomakoti uhlanganiswa nomakoti umakoti ingubo yakhe neza bazalwane useyicolile wayigeza yabamhlophe yahlanzeka neza bazalwane ngoba ingubo esikhuluma ngayo akuyona le egqokwa yilapha ya
ake sithi amen bazalwane, emhlophe. Kodwa yini bazalwane? Imsebenzi, izenzo zabazalwane. Ihlanzekile izenzo zani bazalwane? Zabazalwane. Qhubeka ke. Verse 9. Yayisithi kimi loba ukuthi babusisiwe abamenyelwe esidlweni somshado wewundlu. Bese ke ngenkathi ke kwenzeka lokho bazalwane, bese kuqala ke ini bazalwane? Idili. Neza bazalwane, i-celebration. According to chapter 12 of Daniel, this will happen for 7 years. Ake sithi amen bazalwane. Anginaso ke isikhathi sokuthi nginicalculate. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Kodwa that will take how many years bazalwane? 7 years. The time lokho kwenzeka for 7 years. Akusho ukuthi laba basalile emhlabeni akwenzeki lutho khona. Nakhona la emhlabeni kuyaqhubeka. Kodwa into engifuna ukuthi ni understand bazalwane, there are two programs eBhayibhelini. Kunama programs, kunenhlelo engaki ezimbili. Uhlelo lamaJuda nohlelo lwani lwebandla. Neza bazalwane. Iprofesi neza bazalwane, most of the time iprofesi ikhuluma ngo-Israel. Alibonge igama lenkosi. Bese kuthi imfihlakalo, the mystery, ikhulume ngani bazalwane? Ngathi. So there are things that are unfolding ebandleni. Bese kuzoba khona things that are unfolding ku-Israel. Ngifuna nizwe ke bazalwane lento yethu. Ngokwakhona sasingabalwa ndawo. Ingakho uma ufunda incwadi ya chapter 11 yama Romans, yes. Lithi zikaNkulunkulu sasi umnqumo wasenhle. Kwakhathwa amagaya ngokungafuni ukuzwa uIsrael, ngokungafuni ukumuza uNkulunkulu. Wase safana it's a grafted tree. Neza bazalwane, sachunywa. Neza bazalwane. Ngaso sonke isikhathi mawufunda iBhayibheli uzu ungacabangi for one reason, for one moment ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe ubani? uIsrael. uNkulunkulu akamlahlile uIsrael. Ithembiso zakhe ziuyebo nobani? No-amen. Kodwa kufanele wenze lento uPauli akayishilo mekhuluma noTimotheo. Athi khuthalela ukuthi uziveze uthembekile, isisebenzi esingenawo isisebenzi kaNkulunkulu esingenawo amahloni, esiqondisa kahle izwi lani leqiniso. Right, fully dividing the word of truth. Ngoba ngihlale ngisho ngizosho namhlanje. Uma uhlinza kukhona inyama emnandi, very inyama emnandi lapha ebizwa ngokuthi isibindi. Kodwa inkinga yaso seduze kwani? Kwenyongo. Uma ungakwazi ukuhlinza kahle, uzomosha isibindi sithelwe yini? Inyongo. You must be able to divide and say this belongs to Israel and this belongs to the church. Because mawuthatha izinto zebandla uyiphose kuIsrael, uthatha zika Israel uyiphose ngala, kuzobaba. Ake sithi amen bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Kukhona incwadi ebengithi sizoyifunda. Thessalonians chapter 5. Noma ngingabheka ngoba ivesi lo angazi sokuthola nini masithi siyalibheka manje. Ukuthi thina bazalwane asabelwanga ulaka lukaNkulunkulu. Kusho ukuthi we will not be part and parcel of intshishiso ezibekelwe uIsrael. Hawu mama sashumela nawe mama funda. Chapter 5 verse 9.
uNkulunkulu akasinyulelanga ini intukuthelo inqumbo. Usinyulela ukuthi sizuze ini. Amen bazalwane. Akusiyi portion yethu bazalwane le enye. Ngoba ukusindiswa kwethu bazalwane uNkulunkulu akasibekelanga ini bazalwane ulaka. Sindawonye bazalwane. uNkulunkulu akasibekelanga ini bazalwane ulaka. Kodwa ngiyafisa bazalwane ukuthi singabi ama escapist. Twayini? People who are actually those people who want to escape nje. Neza bazalwane. Abathi nje thina sinjani? Siyabaleka nje. Abazalwane bazokuthola nakho ukuhlushwa. Neza bazalwane. Kodwa not kule season. Neza bazalwane. Kodwa benzenjani bazalwane? Bazokuthola. Yingakho omunye umzalwane wakwafakaza wathi uyambonga uNkulunkulu njengoba asindiswa nje izinto zakhe zihamba kahle. Ngasho ngathi ayibajabula abanye. Mina lo ngaqala nje ukusindiswa into zami ayihambi neze kahle. Hayi cha sifani nje ke. Alibonga igama lenkosi. Athi cha ngeke sifane. Ngaze ngaduduzwa izwi la athi khona uJesu emhlabeni yoba lusizi. Ngathi awu kanti lento engiyo isezwini yona. Ngase sengicabanga ukuthi kunenkinga ukusindiswa kwami, kunenkinga ngoba ngithi mangiphuma kwenye inkinga ngingene kwenye. Ngithi ngiyaphuma kwenye ngingene kwenye. Ngithi ngiyaphuma kwenye ngingene kwenye. Ngase ngathi hayi ngeke. Ikhona into wrong uma ngizwa lo mzalwane efakaza kanje. Mhlambe ikhona into engayenzi kahle. Kodwa mangikhumbula kahle ngathi ngiza kuJesu kwathiwa nina nonke njani enikhatheleyo nenisindwayo ozani thathani ijoka lakhe ngoba njani bese sithatha imithwalo yethu inike bani. Ngathi ngisafunda lokho ngesonto elilandelayo kwashunyayelwa kwathiwa hlomanini ikhali. Ngathi hawu ngoba bengithi khamba kahle nje lana sekuthiwa kuyaliwa zisuka. Alibonke igama lenkosi. Kuze kubi namhlanje kuyangiphilisa ukuba sempini. Alibonke igama lenkosi. Mangidlula kwenye impi ngisuke ngilindele ukuthi ilaphe ezayo. Kufana nokulida ebandleni. Ebandleni mina mangibona abazalwane begcwele kanje mina ngimane ngithuke ngibe usizi ngoba ngiyazi ukuthi njoba liba ngaka nje kukhona okukhulu onjani uzayo. Futhi lokho ngaqala nje kuba sebandleni akakaze kuba khona ukuthula. Lokho ngaba khona. Uthuthi nje izinto sezihlangene ngimane kuphula ukuthi lo yedwa nje ezenzela into yakhe ethanda uye. Alibonge igama lenkosi. Uthi usuthi bambelile impela hayi sesihamba impela manje. Kumane nje kuvuka yedwa nje. Avuka yedwa. Sengiduduza uPaulo washo ukuthi nakekelana umhlambi. uNkulunkulu ayizuzele ngegazi kabani? Ngoba phakathi kwenu kuyovuka amadoda angawuhawukeli umhlambi azibuthela abantu khona la. Bese ngiyaduduzeka ukuthi njoba sikhona nje cishe kusazovuka abanye. Siphinde futhi sithi sathi seku right kuphinde kunjani kuvuke uyosi uJesu senze njani bazalwane abuye. Sobe sinesa lokho nje. Uma senze njani siphumule. Uma unenkinga kuyi local church yakho ungakhathazeki vele kufanele ukuthi inkinga ibe njani ibe khona. Uma kukhona ukukhaluka ukuqhekeka. Uma kukhona ukuhamba kuba khona ukuqhekeka. Ungakhathazeki, it's part and parcel of uhambo lakhona. Ekubukhuni. Futhi hayi ukuthi kunzima kuphela ubuhlungu.
ayikho into ebuhlungu njengokusuka umzalwane omthandayo esuka eduze kwakho umthanda kodwa ubona ukuthi hayi ngeke ngimlandele ngempela hayi ngeke ngikwazi ngeke nje ngize ngikwazi kodwa yena ngimthanda impela uyezwa nasenhlizweni yakho kukhona into enjani exebukile kodwa manje inkinga yakho ukuthi awuhambi ngobungani la uhamba ngani ngezwi ngoba unenkinga umzalwane ocabanga ukuthi lana sizokwenza ifriendship yobungani yobhuzumu ake sithi amen bazalwane akalungi lo mzalwane amen bazalwane ngoba akakwazi ukuthi athi uma into iyabheda injani iyabheda kanti kufuna ukuthi ume nje ube umuntu ongathandwa uthi ube umuntu out of favor nje uthi hayi abangifuni noma ngabe kuthiwa abangifuni kunjalo kodwa angeke ngize ngikwenze okunye ngizokwenza nje lokhu kusho yizwi kodwa niyazi nina ayikho into ebuhlungu njengokulusa ibandla ayikho ibhlungu la khona sekufanele unqabela abazalwane kumiswa itende uthi hayi anike lapha kulela tende mina ke ngikhuluma nezimvu ke imbuzi vele azingizwa ukuthi ngithini alibonke igama lenkosi hawu thiwa baba ngoba kunoDomingos Kostad laphana kuthiwa hayi noma kuthiwa kunoDomingos Kostad laphana noma kuthiwa ngithi ubani kodwa hayi ngeke ningayi bazalwane lapha isizathu lokho ukuthi if you are a pastor of the church uma kukuthi umelusi uyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi qabe kube hlaza kube njiya kodwa ngale kwegquma kuhlela impisi ilindile nje ukuthi mase beqedile ukudumisa oDomingos Kostad alibonke izongena nayo alibonke igama lenkosi bese siqhabazole ngiyangicela bandla kumnandi impela kodwa ayithanda ukuma kancane ube umuntu ongathandwa ongafunwa ibandla lonke lingakufuni kodwa ukwenze lokho anyway ayikho into ebuhlungu njengokuphasarisha ibandla yazi mawunenkonzo yokuba umelusi bathi abanye begida ngala wena usemnyango uchoba ifoni uyaqalaza ukuthi ngabe ubani uphi abanye bagida ngapha kodwa wena ubhizi nani nefoni akukhonzeki lokhu kwangampela uthi uyafika uyahlala kuthi ubaba yini wahlala wasukuma wahlala ubaba wasukuma wahlala hayi akazenzi isiphiwo singaphakathi kwakhe sona simtatazelisayo alibonke igama lenkosi ngoba khona njani khona ngababoni la uyofona ke bemkhohlisa abanye hayi sine washing enkulu usho umuntu usethawini uthi une washing nje enkulu enzima kabi washing le ake sithi amen bazalwane oh hallelujah ibhlungu ngalokho ke bazalwane ake sithi amen bazalwane oh hallelujah alibonke igama lenkosi hallelujah they quite a lot of things that I cannot cover bazalwane ningakhuluma into engikwazi kuyicover kodwa uma ubambe lokho engikhulumile ngiqala ukukhuluma uthathe kona ubuke ngakho ukusebenzise njengesipopolo neza bazalwane ngeke uduke uyokwazi ukubona ukuthi sesilaphi manje neza bazalwane sesilaphi manje ngokweprogram umshado silaphi manje ngokweprogram yani umshado bese uyahlala ngokunethezeka uhlala ulindile ake sithi amen bazalwane uhlala wenze njani ulindile ake sithi amen bazalwane mina bekithi botata ningakhathazeki neza bazalwane ningakhathazeki umuntu ohlala nebandla ukuze ibandla likwazi ukukhula ufuna uhamba ubhore yes yabona lento yokuthi uyabhora impela uhlala ubhora uthi yabona ke ngiyabhora ibandla liyadinga ukuthi ubhore
ukuze likwazi ukukhula. Neza bazalwane. Ungacabanga ukuthi wena unaNkulunkulu ngoba mawungimemile mina baphakamisa izitulo nami ngiyababhora la engikhonza khona. Siyabhorana nje, umabhorana nje, kuyabhorana kuthiwa. Ake sithi amen bazalwane. Oh haleluya. Ngoba likhi ibandla liyohlala ngezambulo kuphela. Ake sithi amen bazalwane. Ibandla ufuna libe lihlala nokuthi likhuliswe ngesineke. Ngesineke. Oh haleluya. Abanye ke banga understand bayaze bacatha unaNkulunkulu kuthiwa hayi babana kanaNkulunkulu uyayibandela nje. Alibonge igama lenkosi. Oh haleluya. Nami ngiyafutha mangimenyiwe. Ungacabanga ukuthi lo menyiwe futhi umenywe yimi ufutha kakhulu kunami. Alibonge igama lenkosi. Oh haleluya. Ukuthi mina ngiubaba la ngikhulisa ini ingane. Ngeke ngifane nomuntu ofikile. Neza bazalwane, you can't expect. Yabona nje if ukuthi umemi wenza imvuselelo baba umdanyana. Ukhathazeke ngokuthi izitulo zikhona yini, itende iwet injana zowa yini. Ngeke uvuthe uzofutha kanjani? Uzofutha kanjani ugade nezitulo, ugade nabantu abazontshontsha, ugade dedela thina esifika sizovutha. Sovutha thina. Futhi sivutha kahle thina ngeke sithi base siqedile ukushumayela Eastern Cape esisithi nginengane ngizale Eastern Cape. Ngoba kakaze kwenzeke ukuthi kukhulelwe ubaba ebiza unesi ukuthi akazombelethisa bese uthi ingane kaNesi. Ayiyangizwa nje ngizwa kahle. Hayi nginengane Eastern Cape ngashumayela. Lutho wawunesi eEastern Cape. Kukhona umuntu oyenombono wakhulelwa ukuthi akube khona itende la. Alibo waswalanda babelethisa ukuthi basenjani bezobelethisa. Alibonge igama lenkosi. Oh haleluya. Alibonge igama lenkosi. Nawe ke ngokungazi-ke hayi mina ngizala ubani owafika ngetende la libizo bani uthi uzala unesi. Uwe kuphela uzala unesi asibaza abantu uwe nje kuphela esikwazi uzala unesi wena. Alibonge igama lenkosi. Ingane kaNesi nje uwe nje asimazi omunye umuntu ozala unesi. Sazi thina abantu abakhulela bazila ukudla. Unesi engakathintwa nokuthintwa abazila ukudla baya entabeni bahlala bangadla. Bahlanganisa imali engekho behlanganisela wena. Bafika babelethisi. Wena usufuna ukuhamba nababelethisi. Shumayela ngathi kuyahagcina namhlanje kanti cha. Awuzalwa umuntu oyimenywe etendeni. Uzalwa yilo oyibeke ini itende. Yebo uyena umzali wakho loyo. Lo wafike evuthe kufanele futhi avuthe wengenankinga ukuthi izitulo zizokhokhelwa ngamalini. Wengenankinga. Wengenankinga futhi egcineni wathola nemali yapetrol yokuphindela emuva. Wasala umzali wakhe ehlupheka engenalutho. Wasala engenalutho umzali wakho. Alibonge igama lenkosi. Hayi kanzonesi izona ehlupha kakhulu. Kuyanikelwa la ekhaya yena uthatha imali uyihambisa nabantu bamatende. Kodwa wondliwa khona, wondliwa uyena lo bhorayo olalisayo lo. Kodwa ngeke efikile imenyiwe iyafonela wonke umuntu ngalana hayi bantu abami manje ke ngiyashoda laphi. Hayi kahleni hayi. Kahleni. Akhona esitulo la ukhonza khona akho lutho. Lo uhambisa imali wena. Akho lutho lo ukhonza khona. Ubhizi nje uhamba nonesi. Ay, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
nakukuvuka nakukuvuka komzimba ekufeni lobomi nabubomi obukuna phakathe ake simeni ngeenyawo zethu bazalwane Jesus nakukuvuka nakukuvuka komzimba ekufeni nabubomi nabubomi obukuna phakathe ake simdumise uNkulunkulu bazalwane emini. Thank you Jesus. Ake sisho bazalwane, ake sisho Oh sisho Jesus nje kabili sithi nakho ukuvuka sabantu abakholelwayo ekuvukeni bazalwane ngoba siyabazi uJesu wavuka ethuneni Oh Jesus wasiphila ongunaphakade. Thank you Jesus.